Lwaphinde lasilaya futhi uthando. Lwasivala amehlo saba izimfama sangabona ngisho sekuyoshona ilanga lapho sekufanele siqoqe umthwalo sekwanhliziyo ngise. Oh, welanga uyazi uthando lusiphulile. Buza unyanga emehleni sasikwazi ukubona ingaphakathi lothando liqala ukushisa uthando. Sekumnandi uthandweni. Lwaphinde lasilaya futhi uthando. Lapho sekufanele ngilale ibuye imicabango. Ngikhumbule lo muntu engangithandana naye lasivala amehlo saba izimfama uthando. Yaxoshwe esibayeni inkunzi yayolala emaweni inkabi. Lapho isiyinkomo edla yodwa bengaqondile ukumbulala umntana omuntu. Kusho ukuthi ngalutheka, ngangimthanda umntana omuntu ngangihluleka ngisho ukumkhuza esephutheni. Uma ngimbuka emehlweni wayemuhle lothekeni. Lezi indaba zokuphuka kwenhliziyo noqaphelisisa uma niphinde nithande bantu abami. Ukhala kancane umshana uthi malume, angidinge zaluleko zothando uma lingihlule ngekeleni. Indlela ibuzwa kunina kwabaphambili nani naphambuka nahlula uthando ngaphambilini. Nawe uma kwenzeka ungahlulela nokuphila, ubokhumbula ukuthi lo muntu othandana naye uyilento oyifunayo wena. Akayona lento afisa ukuba yona ume nawe ungicika ngoba uzibona amaphutha uma uphambukile. Ungagxeki uthando ugxeka izenzo zakho wena uhlulekile. Lezi indaba zokuphuka kwenhliziyo ukuphinga kwakho kwaqeda izifiso zami ngawe. Sengibone ngadela wena busekho uthando leqiniso, kukhona uthando lwesimanje kuphela kwesikhathi.